Azongena ngenxeba amaqembu aphikisayo kulo mzuliswano weqembu le-ANC kanye neqembu le-DA. Angiqale nje ngikubingelele, ngikwamukele le channel eMaswidi Media Production. Uma ngabe uyaqala ukufika, ngicela ukuthi ungenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe maqeda ubale video, ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba lanamhlanje. Nganza kwethu indaba ziyanda, indaba ke azipheli njengoba ke kulindeleke ukuthi ke umnumzane Cyril Ramaphosa okupresident lalapha ke eMzansi Afrika kulindeleke ukuthi ke amemezele icabinet lakhe elisha ukuthi ke lizoma kanjani kusukela ko-minister kuze ke kuyoshaya ku-deputy president. Iqembu ke le-DA ke lithumeleleke incwadi lithumelela kulo ke leli qembu le-ANC lisho ukuthi ke njengoba sibambisene nani, njengoba ke sinilekelela ukuthi ke nibe phezulu nibe nomengameli, sifuna lezi ikhundla ezikanje sifuna nisibeke lapha ko deputy president, nifuna nisibeke ko minister, sifuna nisibeke ko deputy minister, sifuna zonke lezi ikhundla kanje. Ithi ke masiyophela ke incwadi ke egcineni ke njengoba ke uyibona le engibekile ke phambi kwakho ke ithi ke finally sicela nazi ukuthi ke ukuparticipate kwe-DA eGoli kanye ke naKwaZulu Natal kuzodependa ekuthenini ke siparticipate kanjani at national level. Kusho ukuthi nalokho ngamafeshane nje kusho ukuthi ke uma ngabe kwenzeka ukuthi ke i-DA ayikutholi lokho ekufunayo nationally, kungenzeka ukuthi ke ihoxe laphana ke provincially, ikakhulukazi KwaZulu Natal kanye ke naseGauteng. Encwadini ke ya-DA iphinde kiveze ukuthi bayazi ukuthi akuzona zonke izikhundla abayifunayo abazoyithola, kepha bacela ukuthi mangabe ke bengayitholi okungcono bethole ke o deputy minister bazo ke lezi izikhundla bathi ke bafuna ukuba ke o minister kuzona. Kusho ukuthini ke nalokho? Kusho ukuthi ke kungenzeka ukuthi i-DA izowuthola u50% wezicelo zawo, ingawutholi u50% ke walezi zicelo ke oyifunayo. Lokho kuzobe sekusho ukuthi ke nabo uma ngabe sekumele ukuthi ke basize i-ANC eGauteng kanye ke nasekubuseni KwaZulu Natal bazobe sebehoxa ke mhlambe ke sebeletha uhalf okuthile bese ke bebancisha uhalf okuthile. Ngamanye amazwi nje i-DA izama ukuphoqelela i-ANC ukuthi banikeze zonke lezi zikhundla abayifunayo ngokwazi ukuthi mangawuthi kuyenzeka ukuthi i-DA ayithole lezi zikhundla ezifunayo, i-ANC obviously izobe silimala KwaZulu Natal, izobe silimala eGauteng. Lokho kuzobe sikwasiza phinala amaqembu kaphikisayo ikakhulukazi nje iqembu ke lomkhonto wesizwe kanye ke neqembu ke le-EFF. Bona ke bazobeke sebengena ngenxeba uma ngabe ke kuba ke noqhekeko phakathi kwe-ANC kanye ke ne-DA laphana ke KwaZulu Natal kanye ke naseGauteng. Iphinde nje ngikukhumbuza ukuthi asemaningi kakhulu ke amaqembu epolitiki angenile kulo hulumeni obizwa ngokuthi ke i-GNU. Wonke lamaqembu noma emancane njalo wonke ayayifuna lezi ikhundla ezithile ecelwe ke i-DA, njengoba ke i-DA isivesane yayiwola zonke nje. Kusakhona lezo ekumele ukuthi ke zangamelwe iyona i-ANC, kusakhona lezo ekumele ukuthi ke zitholwe amaqembu amancane. Ngamafuphi nje kumele ukuthi ukulindele ukuthi ke sisazobona endabeni, nesazobona nalapha ko YouTube amaqembu okanye kabe indaba bebhala bethi iqembu elithile seliphule out, iqembu elithile seliphumile kulo hulumeni ke wokubambisana. Ngalokho sizobona amaqembu amaningi engene eParliament, amaqembu eGNU ewodwa wona ngaphakathi. Kepha ke sizolinda sibone ukuthi ke umnumzane Cyril Ramaphosa uzoyihlukanisa kanjani icabinet yakho. Kwamanje nje ngicela ukuthi ucofe subscribe bese ke sidibana ku video elandelayo. Ngiyabonga.